Isilo samabandla sagcotshwa ngo-1971 zintathu kuDisemba. Umbuso waso-ke ucishe waqeda iminyaka engama-50. Ukuba ngingene lesi sikhundla engasishiyelwa ingonyama engasekho. To get onto the steps of the late Paramount. Umbuso wakhe nawo ngasekuqaleni wawunazo izihibe, ngoba phela kwakubuye kube nokungaboni ngasolinye kwezinye izinto nowayephethe uhulumeni wakwaZulu, umntwana wakwaPhindangene. Kodwa lokho-ke akuzange kudale uqhekeko. Yingakho nje imashi ye-IFP phambi kokuthi kube nokhetho lokuqala yayithi ilwela izimfuno zesilo. Of Zulus take to the streets of downtown Johannesburg, marching in support of their king and his call to boycott the April elections. Kodwa ke emva kokhetho lango-1994, isilo sasivamise ukubonakala naloyo owayengumongameli uNelson Mandela. Lokhu ke okwakuze kudale ukuthi abanye bethi sesiwukhongolose. Abanye ke bathi lokhu kwakuwuphawu lokuthi sifuna kube nokubuyisana kulamaqembu ayengabhekani. Ngisho noma uMadiba ke esephumile, lobudlelwane baqhubeka. Where there are differences, we're saying let us sit down and talk honestly, frankly, as South Africans, because we can find solutions. Ungangezwe lakhe ubesebenzisana ngokuzwana naloyo owayengumongameli uThabo Mbeki. Akugcinanga lapho ke, ngisho naloyo owayengumongameli uJacob Zuma nakhona kwaba njalo. Namanje ke size sakhothama isilo sinobudlelwane obufudumele nomongameli Cyril Ramaphosa. We are going to work very hard to forge the unity that you so want to see. Saqhubeka futhi nokuba nobudlelwane obufudumele ne-IFP namanye amaqembu. The IFP leadership is coming to pay its tribute to His Majesty. Umholi we-EFF yena ubethi isilo uyise ngendlela abezithola emelukeleke ngayo uma ehambele komkhulu. Nakuba bebengaboni ngasolinye mayelana nodaba lomhlaba, ukuhloniphana akuzange kushabalale. The Zulu nation has lost a king. Stop saying, "Ah, it's not my king." As long as it's a black king, it's my king. Your father is my father. Your mother is my mother. Rest in peace, king. Neqembu eliphikisayo ke, okumholi walo waKwaZulu Natal usuka khona kwaNongoma, nalo lalizizwa lisekhaya. Some of the members and the leaders of the ANC who didn't understand this history assumed that the Zulu king was in fact a diehard member of Inkatha, which was not actually the case. It was only that his affairs were run from Ulundi, and therefore it was easier for others to associate him with Inkatha. Ubhejane phuma esiqwini ke ubengavoti. Lokhu kuyinkomba yokuthi ubefisa ukuthi bonke abantu bembone njengabalinganayo emehlweni akhe. Umzondele Mbejo, SABC, eGoli.